Kuthiwa inkinga kagesi iqale emasontweni amabili adlule kuqhuma indawo ekudonswa kuyo ugesi. Izakhamuzi sezihlale zingenawo ugesi ngaphezulu kwesonto. Kusolwa izakhamuzi zasemijondolo kwaMadlala ukuthi yizo ezenze lo mkhuba ngoba zixhuma ugesi ngokungekho emthethweni. Kube sekukhishwa izitambo ezixhunywe ngokungekho emthethweni nokuyilapho umphakathi wasemijondolo usale ungenagesi wase uyabhikisha. Kushiswe izimoto eziyisithupha kanye nendawo isizakala center. Le ndawo ibibuye isebenze njengendawo yokuphakela abahlwempu ukudla, ibuye ibe ngumtholampilo. Kube nombhikisho unodlame kwenye ama-informal settlements aseduzane la khona ama-residents ethu noma izakhamuzi zale informal settlement bekhalaza ngokuthi-ke zifakelwe ugesi emva kokuthi-ke zidisconnectiwe abahlala ezindlini eziformal eLamontville emva kokuthi-ke bebasola ngokuthi bantshontsha ugesi noholela ekutheni-ke kuqhume i-transformer basithole nabo bengesenawo ugesi. Kuthathe isikhathi ukuthi izicishamlilo zikwazi ukucima umlilo. Lapha eLamontville kuvula icala le-public violence wasekuboshwa ababili mayelana nombhikisho lo kade uthatha wenzeka lapha ekuseni. Njengamanje-ke amaphoyisa abhizi ayapatrola kule ndawo eLamontville. Amaphoyisa asiqaphile isimo. Londe Khadebe, SABC News, eThekwini.